Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje basashaqekile abantu ezikhundleni zokuxhumana ngowesilisa obulala intombi yakhe ngesikhulu ihluke ishaya ngepingi. Ngibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemete igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu ngowesilisa obulala intombi yakhe ngesikhulu ihluke. Kubeka ukuthi lo wesilisa ogama lakhe uBongumusa Solomon waseHermanas kuJado Street ezwelisho ubiza intombi yakhe uSiphukazi Prince oneminyaka engu-32 abakade bahluka naye ubese icela kuba babuyelana ngempela intombi besevuma ukuba babuyelana emva kweinsuku ezintathu bebuyelene lo wesilisa ubese ecela intombi yakhe kuba ayikhiphe behambe beyozibusisa ezitoro ngokudla ngempela intombi ivumile baphikelela edolobheni bajabulile emva kokujabula babese bebuyela endlini bathe ema befika endlini kube ukuthi lo wesilisa ubese ethatha ipiki wayihlahlela ngepiki yaze yashona uzwakale esefonela umuntu othile ukuba kasondele nemonto ukuze bezokwazi ukulayisha isidumbu ngenhlanhla omakhelwane bakhonela ukumuzo babe sebeshayela amaphoyisa ngokukhulu ukusheshsha ngempela amaphoyisa bese gasela endlini yalomlisa afike asithola isidumbu salo owesifazana obese khalelwa ngamasongo kasigonyela kulindeleka ukuba vele kusasa enkantolo ngomsombuluko akwazi ukucela ibail abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko esishaqise abaningi ezikhundleni zokuxhumana lokuthula Molo uthe Love Back ayikaze yalunga bese faka ama-emoji akhalayo wathi ke khona osuke efuna ukusekla isko ngebhadi ke lo kwabe esekhipha umphefumulo womunye usiphephile khumalo uthe Nkosi yami akubuyela sidalo ku-X ngoba akukho kusuke sekushintshile lokho okwakunixabanisile noma okwakunihlukanisile kusazoqhubeka kakhulu kunakuqala uPrecious Zondo uthe ngike ngitshele ubaba wengane yami ukuthi asoze sabuyelana kakhohlwe nje imina sasivele ihlukaniswa ukuthi wangishaya ngambopha so akukho okusengashintsha kulokhu ayekwenza unoxolo qhaba uthe ngenzeka isoka lakhe elithwele khona engimuze ekhuluma kanjalo ethi isithwalo sakhe samphoqa ukuthi agwaze umfowabo so naye ke lo kungenzeka bese kufuneka igazi elisheshayo bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa nami ukuze ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section mina nje intathela YouTube sengayithethe indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.